Select Africa TV ngokukhetha ulwazi oluseqopheleni, uhlubudlube ekhasini eshisa usisole ezingeni. Phela la kusindwe ngobethole, njengobani ongazi ukuthi inkunzi isematholeni. Dubula ubadidi ubadakaze, yebe sivela mphela bhubela sikhukhukazi inqolobane yamanoni kaZulu. Bayibagiya baqephuza nosaziwayo, idubukele besina bededelana inkundla ingangozulu. Imvungu yomthatha ehloko makwalasemome kwanaleli mvokuzibuthe moya. Inkunzi ehlabusento umanqaphaza ngokuqabela ukufadabala abacika seNingizimu Afrika. Izigi zendlovu mhlaba zamazama likhulu liyeza lenyelela. Lolobonakala eningizimu, enyakatho, empumalanga nasentshonalanga. Ungesiphalaphala phuma langa sikothe zamcholu nethe kahle kwavela amaqhawe namaqhawekazi eqheliswe ngolegwalagwala. Sanibonani. Niyaphila kodwa. Ubathi asidlele mali siyosebenzeni mali. Asidlele mali siyosebenzeni futhi. Ithini? Ithi ngifisa ukubana enjani? Ihole lami, ikhanda lami, safuna ukuthi engakanani na? Okay, kodwa ma, ngimeni ubaba. Hayi, liyavuma idlozi. Ayizonke inkabi. Ayizonke inkabi. Asikhumeke ona.